Phela ngithi ngimude phela kusho nawe uthi ngihleka. Hayi. Wena uyahleka Yenze njani ngimude? Phela idesi phela sondile bangenze njani? Ngimude. Okay, bungenze njani sihleli siyakhuluma yazo. Kube khona into ehlekisayo. Ulo uThulani uyahleka manje inkinga muda ngithi. Uqhimzeke edeskini bungeyokuhleka wena. Awukuniki phela izathu ukuthi ungihleke. Manje ngenze njani? Anima. Yazi kunento engangiphethe kahle lana bobhuti. Ngithe ngifike ekseni ngene egate la esikoleni abantu bangiboka ngenye indlela. Mangifike eklasini ngizwa behleba ngokushona kwamalungu. Engifisa ukwazi nganza kwethu ukuthi ubani ngempela lona ohambile wabatshela ukuthi ngishonele umalungu. Ngoba mangisakhumbula kahle lana bobhuti. Nina kuphela enazi ngokushona kwamalungu. Hey bafu, ngabe ngitamba mangathi ngiyazi. And futhi mina bengeke ngiyenze into efana naleyo. Ngoba ngiyabazi ubuhlungu bokushiya umzali. Ngiyazi ukubuhlungu kanjani ukushiya umzali. Umuntu okuyena uthembele kuyena. Thulani. Yenza kanjani into efana njengaleyo bafu? Hayi bafu ngiyaxolisa bafu. Ima bafu. Man. Ngaxolisa. Ngaxolisa Thulani. Uyakwazi ukushonelwa wena? Uyazi ukulahlekelwa umuntu omthanda emndenini kubhlungu kangakanani? Ima bafu. Awukwazi ukutshela ukuthi uyaxolisa. Uyaxolisa Thulani. Bafu bengwethembile bafu. Bafu ngangithemba bafu. Bengwethembile bafu. Bafu ngangithemba bafu. Ima ngichazele bafu. Ima bafu ngakuchazela bafu kwenzakaleni. Ima bafu. Ngakuchazela bafu. Ngakuchaza kwenzakaleni. Ima. Bafu. Lalela bafu. Bafu. Kaya, indaba ohlala wedwa, awuhlehli nhlalo. Angimele ngabe usugodukile njengamanje. Ya khona, kufanele ngabe usemgodukile. Phuma nje indaba ohlala wedwa. Futhi ngiyacabanga. Cabangani? Kaya, Nomela, ngiyazulana nento obhekana nayo njengamanje and ngiyaxolisa ukuthi ngikubuze lento eyade ngibuza yona ukuthi ucabangani. Bese sengikhohliwe and for that ngiyaxolisa. Ngizwala. Kaya, ngiyaxolisa. Ngingaqondile ukuzwisa ubuhlungu. Ngicela ungixolele. Kaya, ngiyazi ukuthi isikhathi esinjengamanje ne. Kodwa sengidlule isikhathi eside. Kaya, nginama-friends for you. Angizo. Mana lesimana man. Yona into oyifundiswa kini vele leyo wena. Wenziwa yini ukuthi uthathe lonto uzubuthaka bami bese uzobusebenzisela ngale wami? Ufezekisa inkanuko zakho. Into oyifundiswa kini leyo.
Yabhuti. Ngizwile ngisafika intokazi lapha. Efikile lapha ithi nje ncamncam yayishaya ngawo kwenzakalani. Kuma. Hayi bafu uyazi kumani. Sakufikile intombazane lapha. Yabo yathanda bafu. Yathenga nabantu econfess lapha wona ishaya sila yasho ngenzakala. Kufanele ngenze njani baba? Hayi bafu. Hayi konke amantombazane akhona esikoleni. Hey, awukahle baba, awukahle. Ngibhizi njengamanje ngibhizi nemsebenzi esikole, awukahle. Lalela. Konke amantombazane akhona la uma labo usineke bonke labo amahle labo ome kungabanaki lapha. Uhamba fu. Engani bafu wathothi nibonisisa nawe. Hayi lalela. Hey malungu, awukahle bafu. Awuhamba. Lalela, hamba. Uyento yenzayo. Ngiyazi ibizwa ngento eyodwa nje. Kwala ukudabana ukwenza. Ungathi angaze ngikutshele. Mfana ungaphi intombazane. Hawu, waphatha ifoni wena manje esikoleni? Ujampisa. He, isiyaphathwa nifoni? Athi ngiyibuke. Hawu, usanelo niyeza wona ifoni, angeze ungene nenkingeni. Hawu, yazi lesi slim. Wesanele. Asikhohle lesi slim. Hawu, yazi ke sisalapho ke. Uba lo mfanelo waseklasini ukhaye? Ehe, ngizwile ke ukuthi wena ke geli. Ngathi khona olishaya ngakho. Ende futhi lokho kuyiqiniso. Yabo guy, hayi sisi. Ngisisala ngiveleleli ozengile ngoba hayi. Hayi konyange. Imali ecela ukubuza. Kanti ukhaye? Ima wo, wena wase wahamba uku-approach wasebenzisa isimo sakhe just ukuthi wena ufeze inhloso zakho. Into right le? Bengele ngizenze njani ngilinde. Ngizana nanhliziyo ke kodwa mina ayi ukuthi ngiqonda ukujaji kodwa intombazana ayenzi leyo. Intombazana iyalinda ukuze kube yiyona i-approachwayo. Wena ngoba usugijimile waya kuyena ubona ngathi yonke into right. Lalela-ke sisile. Mina bengeke ngilinde ithuba sengilibona likhona. Ngilinda abanye amantombazane amthathe nje kanjalo. Kusho ba ukuthi uzomthatha mekuthi bekuthanda noma ngowakho ubezolinda noma umlindi ukuthi wena ungaze uhambe uye kuyena lokho kukhombisile ukuthi nje intombazane engayiphathi kahle for sure naye usecabangile nje ukuthi intombazane engayiphathi kahle waze shame wangayiphatha ke sisi wami uyangijaji angijaji sengiyasho ukuthi awukwazanga ukuyiphatha. Njani? Hey Sky. Khuluma mlaleli. Yama ukuthi lo mthwalo lo ulahleke nobani ekhaya. Kodwa iqiniso lithi nami nginayo imizwa. Ya. Lalela. Bengihluleka nami ukuthi ngikuveze lokho. Kodwa yahluleka manje uqhamuke imizwa. Iqiniso lithi ngifuna abantu besibani akekho omunye engeke ngimcabanga kubo bonke abakhona esifazane esikoleni wena sibili mangolisi
Ucabe kaHlandla. Mama Mshoko. Lalela mntwana umuntu. Akukho mina engikudingayo. Angifuni ukulimbo. Kepha bengicela ukuthi usiphithu. Kodwa-ke uma ukuthi usadinga elinye ithuba noma awuneseyile angankinga. Hayi. Awafana. Ayojabula lento wasengizalayo babhemu. Hayibo, Khaye. Hayi bafo buka la. Yini kwenza njani manje bafo? Buk. Uyayibona imkhuba kaThulani? Imkhuba kaThulani yonke le. Usenzeni manje Thulani mfuni? Bafo. Bengekho lana mina la Sithembe bengekho lana. Ngiyabona bafo ukwehlile kakhulu futhi yasi. Yindaba wenzeni manje Thulani? Uthulani nje uvele wangifaka emqondweni amantombazane. Buk. Ngifophile manje. Yabona. Indaba kaThulani. Hamba. Ekhaya. Yo, ngingena kanjani ekhaya nalento nje? Ngiyochaza ngithini? Kwangena ke khona evarsity. Ngizongena kanjani ke evarsity nama results nje? Muphi Mthulani? Usahambile? Mazi lo mhlolo. Bafunyenze njani? Ngenzwa njani bafuna konje? Hayi ngeke bafo mhlawumbe khona iphutha likona ufuna siye kumedema. Hayi ngiyamala ngeke. Akwazi bafo. Ngiyamala. Ayikho enye into, ayikho enye indlela bafo. Ngeke. Amantombazane odoti. Isikhwama sakho bafo.